Shimane we. Oh mafunda. Oh, ungani? Welase. Wethu njani wona? Hayi, sesingena nezulu. Hayi ngana nongani. Sesingena nezulu mwelase. Hayi khaya. Singena nemvula mwelase. Qoqumela. Mwelase. Uhamba phela moyiqoqa mina ninjani kodwa phela. Hayi akukho njani njengoba lina nje lina ngempela mwelase. Konakele lapha mwelase. Ngiza ngodaba olubucayi. Awu belungelinde lina nezulu linjena. Ilona udaba selina kakhulu ke ngenxa yodaba lolo. Lina kakhulu. Kwenzakaleni? Uvela uhlala udabeni ngalokhu uthemelela. Sekunukubezeke ingane la. Kunukubezeka ingane. Mavunda. Umuthi kunukubezeka ingane usho ukuthini ungane? Ukunukubezeka kwengane usho ukuthini? Sekuhlongulwe ingane. Msweli. Kanti nikhona kulento yokuhlukumezeka kwengane. Yini la beninukubeza ingane? Cha mwelase akumina mwelase. Ngizoli. Hayi siyayazi phela ngisiqali lesi story somuntu ofike egijima ethi sekunukubezeka ingane nongane. Ukhona kulento yokunukubezeka kwengane njengoba kumhla ka15 nje kuliwe izinto zokuhlukumeza kwengane. Hey Msweli. Ukulento yokuhlukumeza kwabantu besifazane nengane. Ngizolipota. Ngizolipota akumina umakhelwane. Kunento eningayiqondi nongane. Ukuthi njengoba ningamadoda lesi sigodi kuumsebenzi wenu ukuvikela besifazane nengane. Kwakungalindelekile eAfrika ukuthi kungaba khona abantu abamnyama abangamadoda athembekile kangaka nongalo okuyiwona ahlukumeza izingane nabantu. Ihlukumezeke kanjalo ngani ishayiwe. Idlengulekile. Idlengulwa kanjani? Ngoba phela lo muntu kuzofuneka adingiswe la endleleni endaweni. Amina ngimakhelwane. Makhelwane. Njengoba unomakhelwane abangaka nje nongalo ubani kulabo makhelwane? Lo Mhlongo lo estate. Umhlongo lo manari. Umhlongo lo wasakhela inkantolo. Manari. Makuyilowo ayi ufuna ukuthi aboshwe yikho ngisile lapha ndaba esitha. La aboshwe bese yadingiswa. Ngiyayibona ukuboshwa. Akadingiswe. Lo wenkantolo. Yeah. Lo nokuba sikhona thina sikhona ngenxa yakhe. Mana manje uzoboshwa kanjani? Ingane idlongileke kakhulu noma uthintekile nje. Ngoba khona phela Msweli ukuthi kube ukuthi ngithintekile. Akukho kakhulu alikhi kancane unokubeza ingane. Akawuxoshwe endaweni. Mina ngize ekhosini ngoba nineqhaza phela fanele ngibaba. Khona uqinisile nongala. Kodwa lento kwesinye isikhathi ibuye ingabi lula njengoba uyicabanga Msweli. Umhlongo indoda esiyethembile endaweni futhi ke nokho kuba lobo bukhosi bakwamavundla beyaziwa nje. Baziwa ngenxa yakhe futhi nawe uzongivumela kuloko. Uzongivumela kuloko ekuthenini yebo izinto ziyenzeka nongalo. Abantu bayakwenza amaphutha. Kodwa kuyabaluleka ngifuna ungilinde Msweli ukuthi simbheke umuntu ukuthi umuntu onile ayikho indlela esingayihlengahlengisa ngayo lonto ukuthi naye phela isithunzi sakhe sengalahleki. Nesithunzi sesigodile. So yikho bengithi mina mhlawumbe okungcono asithole indlela. Labezitha njengoba bengishilo ukuthi liyana. Akhona ukuthi kuwalina. Lina ngisho esigodini. Ngisho esizweni sakho labezileni nabantu. Liyakhulunywa. Lo utshani uyabona ukuthi utshani liyanyakaza. Luphansi futhi phela kulula belikhulumele phezulu uyinkinga umhlongo. Kodwa kuyaza senze njani wenjomane ngoba kunodaba oluthintayo lukhulu futhi lolu daba oluthintayo lokubaluleka kokuthi igila mkhuba jazz. Kungakubi kodwa
kunjomane ukuthi aboshwe yini bengiyothi nikhiphe igama Ndabezitha mina igama ngingalikhipha kuleli lokudingiswa kwakhe nakhona angifuni ukulumisa limi kodwa yena bengiyothi mina ngoba icala legazi thinta amaphoyisa awathinta Ndabezitha hayi Msweli hayi azoshesha abehamba hayi Msweli thinta amaphoyisa wena Ndabezitha phela mina ngithi ngenzela bengangibona ngithi akufanele ngivele akulona phela udaba lwami kodwa njengomakhelwane asivumelane nongalo ukuthi nani ninomsebenzi okufuneke nudlala ukuvikela obani abesifazane nezingane lezi izingane zakho nezakamakhelwane idlala ndawonye uzifunda ndawonye yonke lonto ikhombisa ukuthi seningumndeni nawe ukhuluma namaphoyisa yikho lokho sengikwenzile phela angilona iphoyisa mina nongalo angilona iphoyisa mina ubaba wethu Ndabezitha thinta amaphoyisa Ndabezitha akufanele ngibonakale la ngingena ngoba akufanele usebukhosini phela uzobika inkosi yothiwa Ndabezitha mina nje bengiyothi kuwe Msweli sesiyigoqa nje indaba ngoba ngifuni ibe yintene indaba thatha udaba uliyise emaphoyiseni mina ngizokusiza ngokungangalokho engingakwazi ukukusiza ngoba nathi njengamakhosi njengoba uyiveze indaba kusimele ukuba imiphakathi esiyiphethe nesiyengamelo yobaba mkhulu siyiphathe ngobuqotho lesinono kodwa ke ngithi ngenxa yamandla kaMhlongo phezulu kwendlu yalapha ebukhosini okwamanje olwami udaba ke silushushumbise Msweli kube wena ozothinta amaphoyisa sekuyothi ke makukhona la mhlawumbe abadinga khona isitembu sami bese ngisifaka kodwa nje mina bengiyothi wena hayi awathinto Ndabezitha kuze kulahleke ubufakazi enganeni ngithi nomgwaqo nje ubungekho amaphoyisa ekude vele kodwa ngashesha manje ngabizwa Ndabezitha ngoba angithi ingane kufanele ihlale isikhathi eside kufanele ingagezi ukuze ikwazi ukude azothinta wena mawuthinta ngocingo lwakho azoshesha Ndabezitha uzobuya ubuye uzongisheka ukuthi ngafonela amaphoyisa Ndabezitha sobona ngawo ayashesha amayibizo Ndabezitha amayibizo komkhulu ngoba senze ngalahle ubufakazi kwenzeni angukhululeke ngizofonela Msweli kodwa ungashayela khona manje hayi kunohlelo lokukhuluma namaphoyisa njengoba sanawo singamakhosi kune protocol kufanele siyilandele kungafuneki niyazi mina njengomphakathi ngamafushane ngingakukhulula manje Msweli ungakhululeka i-airtime phela ngiyakukhulula manje Msweli airtime nayo mina ngizowafonela amaphoyisa umyalezo uzwile umakhelwane udlengilingane thina njengamakhosi ina 5 Ndabezitha thina njengamakhosi singumsebenzi wokufonela amaphoyisa nithi kuwe ngokulandelayo ngizobe sengutshela ukuthi udaba lwami namaphoyisa luhambe kangcono ngiyakukhulula Msweli Ndabezitha